Siyangicela ukunibingelela sanibonani. Ngiyabonga bafowethu kakhulu. Thank you so much. Bengithi ngivele nje nginazise nginibonise ukuthi hayi khona bafowethu ngiyaphila, uNkulunkulu muhle njalo. Ngiyabonga nje kakhulu. Kuyikona okwenza ukuthi ngenze nje le live emfishane, izoba mfishane nje kakhulu. Ngizoba nesikhathi mangabe sengi emotionally prepared nami ukukhuluma ke kabanzi mhlambe kusukela ngonyaka odlule phela le ndlela ibe yinde kakhulu kusukela ngesikhathi ngixoshwa emsakazweni. Ngiyazi ukuthi angaze ngize ngibe nanesikhathi sokusho nje nosokuchaza ukuthi kwenzakalani kahle. Abaningi ngiyazi ukuthi basuke beyithola nje beyikha lapha basuke beyithole khona benganakho ngempela uqonda nokuthi baqiniseke ukuthi kwenzakalani kahle. Kodwa ngicela ukuyibongela kakhulu kunina. Hambile lolu hambo kusukela ngonyaka odlule kuze kuba manje njengoba lifika lapho lukhona njengamanje. Kodwa engikubonga kakhulu kunina. Bengazi social media ukuthi unamandla okumphilisa umuntu noma ukumbulala umuntu. Kodwa kulesi sikhathi engikubonga kakhulu kunina ukuthi ninginikeze amandla, ninginikeze nethemba, ningikhulekele, ngikhathazeke ngesimo sami engilokhu ngibe kuso nje kuona wonke lonyaka kuze kuba manje. Ngiyacela uNkulunkulu anibusise kakhulu ukuthi nje nikwazi ukushiya imicabango yezinto zenu, izimo zenu enibhekene nazo nani kodwa nizobhekana nesami isimo. Kwangathi uNkulunkulu ngesikhathi nina nibhekene nesami isimo, uNkulunkulu angabhekezenu ukuthi ngesikhathi nina nikhulekela impendulo yesami isimo, uNkulunkulu aphendule zenu izimo. Noma ngabe hlobo luni lwesimo okade usikhulekela kade usithandazela isikhathi eside, uNkulunkulu kulesi sikhathi kungathi ngaba isikhathi lapha uphendula khona umkhuleko wakho. Ngiyabonga nje kinina kakhulu bafowethu nodadewethu. uNkulunkulu abe nani, anivikele kukho konke. Ngibonile emva kwesikhathi eside kade ngicabanga ukuthi I'm just alone in this journey, kodwa nakhombisa ukuthi benilokhu nikhona ninami njalo. Kusukela kule post engiyenze emasontweni adlule ngikubonile ukusekelwa yinina kusukela izolo, usuku lonke lwayizolo amehla ami belokho egcwele inyembezi ucabanga ukuthi awu Nkosi kanti bakhona abantu abasangikhumbula nami. Ngithi nje kinina bafowethu nodadewethu uThixo anisikelele, animise, anikhumbule kukho konke. Ngizoba nesikhathi. Ngiyabonga kakhulu nama invitations akhona aqhamuka kubantu abaningi abanama podcast nizokuzwa nje okuningi. Kanti futhi ngizoba futhi live lapha ngiyobe nginikeza khona nje mhlambe ke inkulumo evulelekile. Kodwa futhi kulesi sikhathi uyabona ukuthi ukuhlakanipha kwakho wena uwedwa kwanele. Uyabadinga abanye abantu. Ukuhlakanipha kwene ninginikeze kona kakhulu kuma comments enu. Uma ngabe umuntu efunda lapha ama inboxes enisithumelela wona, abanye abakwazi ukufinyelela kithina nangeyincingo. Siyabonga nje kakhulu nezeluleko zenu. Siyathembisa futhi ukuthi siyaqinisekisa futhi ukuthi le company esayiqala ngoba sasinombono ocacile, lowo mbono namanje siyakunikeza isiqiniseko sokuthi usazoqhubeka futhi ke ngokusekelwa yinina nangolwazi nezeluleko esenisinikeze zona. Impela sesiyazi ukuthi ayiyi emuva, iya phambili. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu. uNkulunkulu nje aze angibusisele nina.